one day. Umama nitshela ukuthi Samkero ngicela ukuthi namhlanje uyosarareka sis Morini ngifuna ukuhamba noSipho ngiyomenzisa isitifiketi re-Home Affairs. Ngiyosara kusis Morini muphiroba kamafeti. Ya Samkero nethi nize nibuye. Nivele niye rapha kasis Morini. Nisahamba rapha endleleni. Nikhumbula ukuthi konje umngane wami uSifiso wanitshela ukuthi sis Morini uyathethisana futhi uthumana kakhulu. Nifike rapha kasis Morini. Sis Morini unjani waphirisa kahle rapha empirweni ora uphirisa kahle. If awuphirisa kahle tshela mina ukuthi into ekenza ukuthi ungaphirisi kahle. Ngiyaphila Samkelo unjani? Ngiyaphila sis Morini umama uthe nize rapha nizosara kuwe. Ya ungitshelile musu ngangitshela into angitshelile. Mara nawe nobuso bethwaphe hlala phansi. Nivele nihlale phansi. Manje boso udlile endlini orolambile. Hayi sis Morini azange nidle rapha endlini. Manje bothi mina ngiyobona njani ukuthi ulambile bothi ngiphengule na ngisengiyisangoma mina. Cha sis Morini azange ngisho ukuthi wena uyisangoma. Manje phela tshela mina ukuthi bengiyobona njani ukuthi ulambile bekumele ngihlinze isisu nangihlole ukuthi kunani lapha esiswini sakho. Cha sis Morini unganihlinzi isisu please. Angithi ngiyosihlinza akusho ngiyabuza na ngizombi kanti mina ngihlinzana izisu na. Cha sis Morini azange nasho ukuthi uyizombi rihlinzana izisu. Ya manje bro ungangijwayeli kabi mina ungangijwayeli kabi wena. Futhi ngifuna umtshela umama wakho ukuthi wena uthe mina ngiyisangoma futhi ngiyizombi lihlinzana izisu. Uyadelela wena. Ngavele nasisoro ukuthi benisayaphi rapha kasis Morini ngoba uSifiso wanitshela ukuthi sis Morini uyathethisana. One day. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku YouTube channel yami. Kunama video amnandi lapha ku YouTube channel yami. Nikhuluma my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Ispoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama video amnandi. Igama lami la ku YouTube uSamkero Skits. Thank you ngiyazibongela. Bye bye.